again umuntu akabuye futhi akhulume sixoxe nani umphakathi wakithi. Ngiyathanda ukuxwayisa ngalezi zinto. I know ukuthi abanye benu uyabona ke le ngizonixwayisa ngayo nje manje very sensitive. I think we've been touching sensitive stories, but at the same time sensitive ngendlela ehlukene. This one that I'm coming with now is another story. Sensitive ngale ndlela ngoba angazi ngasibiza kanjani, but it's an emotional story in fact. Ngifuna ukuza la I know ukuthi sonke se understand ukuthi umuntu osejele usuke umuntu edinga ukuthandwa, edinga ukunakekelwa, edinga ukuvikelwa. Ejele kunezikhathi ezidry whereby awukho eduze komndeni wakho noma ngathi mhlawumbe useduze komndeni wakho, umndeni wakho uthola ukuthi awukuvakasheli. Mhlawumbe ekhaya basafuna ukubona nje. Noma bayafuna ukubona amandla ayibona ngekho. Ngikhuluma ngendaba ukuthi kwenye ama podcast ukuthi sasifaka amafoni ejele for information. So ejele ke sayolala nomsakazo, ngiyakhumbula nje sasilalela umsakazo lapha yakuthiwa Gifemuthu, Mphemuthu ne. Umphemuthu kwakuuhlelo, if I'm not mistakenly ngizokhumbula ingena kuphi umsakazo, ngizokhumbula igama lawo ngilusho. But Umphemuthu nako Joseph uzokhuluma Umphemuthu. Yabo Mphemuthu. Yeah. So Umphemuthu it's where wawubhala khona incwadi or uthathe inamba yomuntu usiyofona mawuthi awunayo cellphone uyofona ucingweni lasejele. Ufuna umuntu kuyilanga kwakunelanga lethiko elalinonhliziyo ne kwabhalwa nje izinhliziyo, so base bethi bona onhliziyo kusho amagenge ngaphakathi ejele onhliziyo. Yini onhliziyo? Uyabona leli langa lithi izinhliziyo eziphukileyo. Asikisa abantu abasuke bexoxa ngama love stories abo, love experiences abo. Bese esho omunye athi ngiyafisa ukuthi ngathi ngathola umuntu ongangithanda. Remember ke thina ukuthi ejele ake ngintshele into ehlekisayo. Uyazi ukuthi ngize ngaphuma nawo amanye amaphepha engangiwafunda ejele ay history nje anento eziningi. Khona iphoyisa lake lathi siqoqa ilanga lathi hey yazi iboshwa ziyahlupha, sikutshela ukuthi baba kusala impahla zami sisha amaphepha, impahla zesiboshwa amaphepha. Lali right leli phoyisa lithi impahla zesiboshwa amaphepha ngoba akekho umuntu ofunda njengesiboshwa and akekho umuntu ogcina information njengesiboshwa. Sisuke sigcinela information, sizibona si-edified, si-well equipped nge-information. So ukuze ngizoba ne-backup kumele ngilibeke liphepha ukuze mhla ngixoxa istory athi umuntu uyangiphikisa ngiye kuma-archives ami ngiyovuka istory. Ama-debate into zakhona ejele. So isiphusha ngakho isikhathi kakhulu malivaliwe ijele uma kungena space sokushaya inombolo. Siphusha ngakho isikhathi, yabona siphusha ngakho isikhathi ama stories afana nalawo. So nala kuthiwa ama pen pals kumabhuku la kwakuthiwa o drama. Yabona uthiwa ama pen pals nako you amabhuku njengalawo so mhlambe usuku uyabhala ubhala lo muntu, ubhala umuntu othi ungiwase usually ngangijabula waseMalawi, lo muntu waseMalawi owaseZambia ubhalela kuma pen pals. Uyabhala ke nawe usulandela address yakhe. Mhlambe ngenhlanhla incwadi beyibuya kwesikhathi singabuyi. Phana amaphoyisa ababe nonya nje labo uyibona abadila nepost bafike bayifunda ukuthi incwadi zeni mayiphuma ejele. Incwadi nencwadi ejele ke iyafundwa, iyabhekisiswa. Yabona ukuthi incwadi ayisabisi yini umphakathi ongaphandle. So abanye amaphoyisa afika ukuxela ama pen pals abafunqoza phose emqonyeni lapha. Kodwa ke kwabanye amajele ngoba akho amajele civilized, umuntu osho njalo nje. Ngaka libona amajele civilized. Hayi Sun City ay civilized. Sun City Moda B yayi civilized. Kutama civilized. Hayi eMantashi kwakuyisihogo nje.
ya fana namanye amantasha efana namanye nje like KZN ndawo wabona ukuthi ayisihoko bayiphuma incwadi ayisuke iphume ngempela ngenhlanhla ingakho kwesinye isikhathi gcina incwadi uyinikeze official iphoyisa lejele with a hope lizokuposela yona ngoba kaningi incwadi ebhalwayo ayifike emakhaya umuntu akuveze lokho angazi unyalwani kodwa kaningi incwadi esibhalayo azifike emakhaya siyaziposa ngejele uzothiwa iposiwe lahambile iposi kodwa emakhaya azifiki zayingafiki then ngingazi manje kade ngaphuma ejele nginonyaka 7 ngaphuma ejele I'm approaching lokho no8 years abo nje ngomhla lekhongana umhla ngoSeptember ngizobe ngithi 7 years 6 months ngingaphandle nje kwasejele or 7 years 3 months in fact ngingaphandle kwasejele so zayingafiki ngalesa sikhathi zayingafiki zonke ngila into ukuthi onhliziyo into kanjani abantu abawonhliziyo ilabo bantu laba sobelimela othandweni then bese bebhala kuma newspaper or kuma drum book kuma move abona nje any book abasobele khona bebelokho nje kuyona so ke sathi advantage lapho ke thina siboshiwe one visit ongenali visit kuya ngokuthi information imfile emqondweni wakhe yini so bese ulandela like abanye bethu besifila like engathi yabo manje ngingathanda yabo so ufile uthando lo muntu ungamazi ungabona ngisho picture yakhe uthi awuthi ngikhulume naye lo muntu lo yabo umbhalele but ke ngesikhathi besifake namafoni thina so yayi ifoni ke yenza lo uthola inamba 0111 usuku uhlale kuleyo number uyibhale phansi mase kuvalwa ijele uye endaweni yakho ukhipha ifoni yakho uyafona kufona lo muntu hayi nokubhaza sike sibabhaze babuye engakwazi nokwazi mhlawumbe call back abuye bese uyayichaza and asifihla ukuthi sisejele so kumuntu useyachaza ukuthi mina ngubani kwabani ngisejele lana ufika ushawe khona ingqondo zonke iboshwe ejele ziboshwela imali asike sithi hayi no mina ngiboshile rape ngadle ngilugogo o ngadle ngilingane yabona o ngadle ngilumama wami ongizalayo yabona zonke iboshwa hayi no ngaboshwa ecala enkunzi ngangithi ngiyazama nami ngizama impilo ngase ngiyaboshwa bambalwa abathi ngaboshwela ukushaya o ngaboshwela housebreaking ngoba baso befuna into engathi nesibindi engathi nesiqinyana mayikhuluma uthi nawe ukuthi thinsi waboshwela imali yo abanye baze baqambe namanga ukuthi ikhona mawungakashawa ngalawo manga uyoshawa ngawo ngelanga ukuthi ikhona ngiyiqibile ngayiqiba so ngifuna umuntu ongakwazi ukuthi angiyele la engagqiba khona imali but ufune ngathi ungafika mhlambe nabantu ebusuku into nje efana nalezo ngapha lo suku efana ukuthi capture ingqondo yakho nzola le story sakhe kuza kwazi ukuthi akupenetrate kahle afike la afuna ukufika khona mentally so ke amaqhinga la ukushela ngaphakathi ejele into ezenziwayo abantu besifazane into engayi-understanda ngabo indlebe zabantu besifazane eseduze nenhliziyo they are very easy to hear to listen to any story nje so uthothi basizwa ngaleyo ndlela umuntu uyakuzwa athi umuntu ekuzwa seniyaqala ke mhlambe lokunixoxisana nakuya najwayelana o seniyathandana omunye ethi uyadlala mhlawumbe uqoma nje ungaphandle uzuna nomuntu wakhe mhlawumbe umshadile uthi uyadlala nje mhlawumbe ukunxoxa njengoba ngisho ukuthi inhliziyo zabantu besifazane eseduze namadlebe kakhulu amadlebe abaseduze nenhliziyo o inhliziyo zabo ziseduze namadlebe bayashesha ukuzwa especially into mangabe ithinta igama lothando nolimele kanjani into mayikhipha igama ithinta igama lothando bayashesha ukuzwa the other thing it seems like abantu besifazane ama voices abantu besilisa ayabasondeza kakhulu yabo bathanda ukuwalalela uze umuntu wesilisa nje ekhuluma ake ngenye umzekeliso uhlala nomuntu endlini umuntu wesifazane umnikela nomunye umuntu okushelayo inamba yakho what is it that ufuna ukuyizwa kuye
or ukitazeka phi ngokushelwa kubeni unendoda othi uyayithanda 100% futhi ongafisi ongayimisela ukuyijolela uyisherela number yakho. Ake siyeke kumahlalisana ushadile uyishare kanjani number yakho ushadile? Uyishare nomuntu okushelayo. Uyazaza una business and uyibona intention yalo muntu ukuthi uyakufuna ufuna ukushela athi umuntu hayi mfethu soxoxa nje. Uthi hayibo uthi umkhombisile ukuthi soxoxa nje. Uyishare kanjani number yakho? Okay, that's a story for another day. Ngiqonde ukuthi inhliziyo yosifana iseduze namadlebe. Nje bayathanda ukulalela nje. So ngaleyo ndlela kwenzeka kanjani nasejele mangabe bebashela usibashela kwenzeka kanjalo ukuthi ushela umuntu uvele akunike isikhathi sokuthi akulalele akubuze nawe ngeexperience ejele nani ukusho okunye umgoqo phela your main aim is to get to her, yabona? So kunye umgoqo yabona? Vele ngoba umgoqa nje uyamgoqa vele ngoba phela ngithi ufuna uthando kusho njalo ngolimi lamajele ethi uyamgoqa noma olimi labantu besilisa mawushela. So umgoqo uzumgoqisise ngoba awufuni mhlambe okunye kwakho abe nento ethile nokuthuka khona. Then abanye ke basho nje ngabosho lokubulala but angasichazi the main reason. Afake another reason ezo basakhenta khinyana ama izinto esifazane no babe ngisukela then ngabadubula kusho umuntu odlwengilile isholo nje kanjalo ngabadubula then into efana naleyo. So ugcine wena inhliziyo ephukileyo uthola umduduzi ozokududuza lenhliziyo, someone who will mend your heart. That's how life it is bro. So usumjoleke lo mduduzi heart mend angabe kushiwo njalo ne i-cardiologist le idile ne-cardiac yakho. So uthola ukuthi now that's how kwenzakala kanjalo ejele sewuthola inhliziyo. Now sisho njalo ukuthi siboshiwe phakathi hey bafana ngithola inhliziyo ne hayi siyaxoxisana nonhliziyo. Can I tell you something mhlambe ongakuzikholwa ukuthi umuntu oboshiwe can drive crazy umuntu ose Cape Town athathe indiza azokwehle OR Tambo abhukhela ukulala ezobona isiboshwa ngazange aze umuntu angazange azambone ngisho emandulo ezoqala ukuhlangana naye amphathele cosmetics ningxolele bafowethu ejela nginibhemiseli siyaxoxa nje wa sharing stories khona vele khona abantu abalimele ngalento yonhliziyo so there's no use ifihle. Amphathele ama cosmetics amphathele izinto zokudla kulamajele okungena ukudla sansithi ngasikhathi bekungena ukudla azamphathele nemali ambhalisele umuntu awele kwi-trap but not bonke ukuthi bawela kwi-trap. Ngiyabazi abantu abahleli ngaphandle njengamanje bahleli nonhliziyo basayinelwe ngonhliziyo and basaba respect onhliziyo babo. Ngeke ngabona abantu abashadayo ngaphakathi ejele esansithi ngisazoyifuna ithombe zami ku-Facebook sisemshadweni ngaphakathi ejele and mina ngangiyi-estrogen nomunye umngane wami simise omunye umjoyi ekhalathi kwakuthiwa u-Anderson ezoshada eshada inhliziyo ngaphakathi ejele washadelwa phezulu elobunganeni efemale. Umshado kunomfundisi kukhona umfundisi ephethe khona yakhe istempo sakhe nayo yonke into yakhe ijele i-applyela umshado wa-approve namanje nje noma usejele unga-apply umshado wakho ukushade ngaphakathi ejele u-approve. So ngiqonda ukuthi not everyone osuke eshela noma osuke ethola inhliziyo ukuthi usuke emthola befuna ukummanipulate but ngifuna ukuxela lo hlangothi lokumanipulate ukuthi abantu bakholwa kalula. Remember sejele sinethuba lonke lokukhuluma ingqondo icabanga sonke isikhathi then thola inhliziyo ngaphakathi ejele umuntu eze kuwena akulethele zonke izinto azikhomithe kuwe only to find out ukuthi wena you are not there. You are only doing it ukuthi ube secured ne-cosmetics, ube secured nge-visitor, ube secured ngemali yokuthi ukwazi ukuthi uthenge izidingo zakho ngaphakathi. Umanipulate umuntu aza kuthengele
ilokhunjana akuthengele ngisho ifone abanye ke ibosheni ngithanda ama-chain thengele i-chain thengele i-wash thengele nje yonke into le ngathi yabona into fancy ine-drive abantu crazy kulento lelo khungana yonhliziyo i-sex phone angibe honest i-sex phone yazi siboshwa singabamba ifoni kanje siphansi kwengubo sithi mama ukuthi come on singane sami angazi njengoba ngisho inhliziyo abantu besifazane iseduze namadlebe sex phone iyona lento egqilaza abantu besifazane nengicabanga ukuthi bamanipulate kalula ngayo in such a way ukuthi umuntu anqamula izinkalo umuntu athathe ama savings ezingane zakhe athi ngamane ngiwasebenzise just because of a sex phone umuntu alahle yonke into just because of sex phone isiboshwa senze ngayi appeal sithi ngicela ukuthathela ummeli ikhona loophole liqala inkantolo ayizange ingigwebe ngomthetho oqondile ngacindezelo laphana and ngempela kwenzakala ngeke ngathi kwenye podcast ekade siyenza nje iyothi mase release noyizwa nayo ngathi mina kunosisi obesethe ngambulela kanjani umuntu osemshonisile esejele lo sisi ukhiphe yonke imali yakhe beyiphoyisa wa resigner eyiphoyisa show wa resigner kahle ngikhuluma ngomuntu la eTuza neshow sikwana ngoma thina sila emcebo lo muntu la eshow wa resigner lo sisi emaphoyiseni ngoba efuna ukuthi abe na more cash ukuze ezokufaka kule cala lesibosho no accuse baso icala bolihambe la oqalwa phansi la eThekwini babudlisa eMaritzburg kule kunjana la aphilwa khona ba aphila wakhokha usise ekhokhele advocate phela nayo ngeke isho ukuthi icala ngeke kulunge ilokithe nje lethi imali up until usisi waze wathengisa ngisho imoto akanga besakwazi usisi ukufika evisiteni manje ukuvisitha lesi siboshwa ebekade esivisitha njalo ayisekho imali sangafuna ukunderstand ukuthi imali ayisekho sithe sisuka sathi hayi ifoni thathwa amaphoyisa manje sifoni la usithola kwenye ifoni yomunye umuntu now lo sisizo realize late maye ngibuza ngimtshele ukuthi azo sisi kunento enjengalezi ejele uyamanipulate ngo1 no 2 no 3 maye vuka usisi kulento yokumanipulate engikhuluma ngayo bese ethi awuthi ngilandele lento ngamthiphisa nje ngathi okay it's fine awusamthola efonini umthola efoni kamngani wakhe sometimes awumthola efoni kamngani wakhe ngathi no awufone ngenye inamba wafona usisi ngenye ilanga ngenye inamba wathi mayethi wathola ukuthi inamba yakhe iblockiwe lo muntu ayiblock aphinde unblock wafuna ngenye inamba yangena wakhuluma nesiboshwa sakhe isiboshwa aseze ukuthi uyena oshintsha ivoice askis saqala isiboshwa seshela wathi lo no wrong number khona libe ngimfuno kanje ayisiboshwa saqala sashela sashela wathi lo sithi okay it's fine lungile so arrange but mina ngisempangeni wena ukuphi sathi hayi mina ngiseqala kabusha kasamla siseqala kabusha wathi okay qala kabusha khona into engimjwayele ngizofika ngizokubona kuphathelwane sathi hayi no kahle ngiseshowe once ke siboshwe wathi kuphathelwane hayi ibhemile once wathi kuphathelwane ibhemile yabona so why sayibala izinto then lo sisi wathi hayi ngiyeza safike sabizwa ngempela eshowe evisiteni mase siyafika evisiteni ngqwa sihlangana nalo sisi alesi sayo no bizwa yimina bengifuna nje phela ukubona ba usatholakala efonini but ke ngiyabonga ngikutholile efoni negcineni so nje ngithi masebuya esibuya athi yazi imandla ngifuna ukumbulala straight ngidelisa umoya wami ngathi no ungambulala what I have lost everything ngalesiboshwa no accuse baso everything no advocate engene ukuthi khona ezokwenzakala zingaphumula iziboshwa noma inini let me tell you something lo slow une depression wa admit esibhedlela waphuma waphinde wa admit waphuma angisamtholi njengamanje ocingweni ngisho na ku WhatsApp I don't know whether she's dead
or what happened to her, what have happened to her. Angazi lutho. Ngoba ngaye ngathi ngidlule show ngathi ngangidlala ngakwesakho nemsana lama messages ku WhatsApp ayengena ama calls kodwa futhi engena engawabambi nokuyinto strange engangayazi. Mhlawumbe uthi wayendaba open ekhulunywa uyena ngabe ngithi akayichazele yena ngabe ngishare naye mhlawumbe ukuthi ngimconsultile bengizoshare inamba yakhe nani namagama akhe but ke angimconsultanga but ngitshela istory somuntu ebengizama ukumhlenga nemizama umbonisa ukuthi lento kanhliziyo iyamanipulateana ejele. Akubona bonke abantu abawinayo. Uyamanipulateeka ejele, umanipulatewa isiboshwa, umuntu oboshiwe. Akusobonke ababheda, abanye babarayithi wangishilo ngathi abanye babahleli nonhliziyo babo barayithi sebeyimndeni bazele baneyingane. But nje be careful ngalento yonhliziyo. It is very dangerous. It's harmful le nto leyana. Kodwa uma ngabe ubone ngathi ngiyadlala zifake kuyona uzobona egcineni ngiyazi khona abagiliwe abazosho lento engiyishoyo bazochaza even more better than lokho mina ngichazile. Na ku Facebook kunama group abathi abantu impilo yasejele niyathanda amantombane kakhulu mawubheka ama group alanda ku Facebook lapha khona impilo yasejele. Baxhashaza lapha na umuntu osingathi ongekho nasejele ongaphandle owenza ngabe imali afuna 5 rand be airtime athole kanzima abhale historic Facebook esinzima nesibhlungu. Ake ngitsheleke makhulunywa ngabantu othi bazo create istory ejele ziya create istory. We know how to create a story so capture inhliziyo yomuntu ibambe ngqi uzumbeke la ufuna ukumbeka khona. Remember phela ngithe mina abantu abaningi abasejele bashaya inombolo. So those people are well trained. Ngento uthamanga qanjwa kanjani. They are liars. Conist. Professional. They are professional conist laphan. Abakhonisha bakwazi ukwenza ifraud bese jele i-account yakhe ibe no 80,000 up to 100 something thousand eshaya ifraud esejele. So who are you ezokumanipulate ngothando akwenza ukuthi ufake yonke into ayidingayo kuyena. Kwenye ama group ngiyangena ku Facebook some months ago bengisakhuluma ngalokho ukuthi ku Facebook sebeniqedile bancicela ngempilo yasejele. Ngangena kule group ngambuza nje into ezimbalwa lo mfo ngendaba yejele nokuthi ukuliphi ijele. Ngase ngiphikisana nepost ayebhalile. Wangiblocker immediately ngoba ngathi mangiphikisana nepost ayebhalile ngase ngiveza izinto ezingama facts as umuntu ophuma ejele. Wangiblocker same time ku inbox omunye wathe imfethu wasisiza man yazi. We've been following the out for a very long time. We've been buying him ama airtime, doing cash sends kuyena and stuff. Wathe wasisiza wasivula amehlo. Wathi bayeke laba abanye abangale abangaboni vele usuwaqeda ngaba manipulator but nami bekukhona into ezi-off ngayilokhu ngiyibuza lo mjita lona ukanjani kanti unezinto angaziphenduli. Uma umuntu efuna usi-educate ngempilo yasejele akashele into ezi-straight abe honest nathi. Lo mjita lo ayiwenza sure ngathi mina into kumele beniyibheke wayena ehlale online ekuseni ngesikhathi sokubala wasejele yena online akusenzeki nje ethu ejele busy yena online. So such things mphakathi be careful. Nifaka nina kwi-trap. Khumbulani ukuthi labantu basejele iningi labo benza into eziningi ebheda ngaphandle. So they can orchestrate whatsoever bafuna ukuyenza for them ukuthi bakwazi ukugaina something kunina. Into yonhliziyo iyinkinga enkulu, iyingozi. Shun away from it. Just use umuntu etsejele blah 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 blah. It's up to you to umnikeza ithuba. But mina bengizothi run away from that particular person. Uzokumanipulate. Kungenzeka usejele ngempela udinga usizo. Kodwa futhi kungenzeka ke ejele noma ukhona ejele is one yabantu abamanipulate nayo and you will end up with ama pocket abhobokile. Umuntu yena awakha ama pocket evalekile. Nje ukuthi obunakhe ekhikhini
ama-savings ey'ngane zakho, ama-savings akho ebeya esikhwameni saloya muntu kanti akanendaba nawe and akayendawo futhi nawe. Okwakhe ubefuna nje ukuthi asecurity isikhathi akusona ejele awine as iboshwa they always win.